Izaga chapter 9 sizofunda verse 10 kuya verse 12. Ngizocela ungifundela Ukuqala kokuhlakanipha kungumesaba uJehova, nokumazi ongcwele kungukuqonda. Ngokuba ngami izinsuku zakho ziyakuba ziningi, neminyaka yokuphila kwakho iyakunezelwa kuwe. Uma uhlakaniphile, uzihlakaniphele. Uma udelela, uyakukuthwala wena wedwa. Izwi lakho Baba liyaphila, izwi lakho lithembekile, izwi lakho liyasiqondisa endleleni. Namanje khuluma ngalo, usiqondise ngegama lika Jesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Ngiyathanda bazalwane namhlanje ukuthi sibuke indaba yokuhlakanipha. Haleluya. Uma ngabe kuqala unyaka kudeclarewe lo nyaka njengonyaka we-increase. Uma ngabe udeclarewa njengenyaka we-increase, sase sanikezwa ama-pillars. I-wisdom enye yama-pillars esinikwe yona ukuthi ukuze sikwazi uku-increase siyadinga ukuthi sibe nokuhlakanipha. Haleluya. So izwi lenkosi liyasichazela la, and uma ngabe ufunda incwadi yezaga kukaningi la khona umbhali esichazela into efanayo ukuthi kuyini ukuhlakanipha. Uma kubeka ukuhlakanipha uthi nje ukuhlakanipha kungumesaba uNkulunkulu. Haleluya. Ukuhlakanipha kwakho kuqala lapho ukuthi uyamesaba uNkulunkulu. Haleluya. So kuyenzeka ke emhlabeni uma siphila kuningi ukuhlakanipha esike sifundiswe ngakho noma esike sikubone, kodwa ukuhlakanipha okuyikona kona kuqala ekumesabeni uNkulunkulu. Haleluya. Izwe mesiphila kulo kuningi esiyaye sikubone kwathina ukuthi akulungile, kuyadingwa ukulungiswa. Sidinga abantu abanokuhlakanipha abazokwazi ukuzolungisa izinto ezithize. Kungaba isimo esipolitical, kungaba isimo esisocial, kodwa izwe lona liyadinga ukulungiswa. Baphi abantu abahlakaniphile na? Angithi siyawakhetha thina, siyavota thina after 5 years siyavota, sivotele abantu abazosihola. Haleluya. Ezweni, kodwa yini inkinga iqhubeka? Ziyaqhubeka inkinga ngisho emakhaya ethu, izinto ayihambi kahle. Baphi kanti abahlakaniphile? Uma ngabe siphila siyakudinga ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha kulungisa izinto eziningi. Ukuhlakanipha kwesinye isikhathi umuntu uyayitshela ukuthi uma ngabe unemali awukudingi ukuhlakanipha. Uzoyispenda kanjani imali yakho ungenako ukuhlakanipha? Yonke into oyenzayo idinga ukuthi ube nokuhlakanipha. But ukuhlakanipha okuyikona ukuhlakanipha okusemesabeni uNkulunkulu. Ukuze ukwazi uqonda izinto uNkulunkulu akubekele zona, ukuze wazi ukuthi ihamba kanjani endleleni, uyakudinga lokhu kuhlakanipha. Haleluya. Uma ngabe ufunda izwi likaNkulunkulu lithi ngako lokhu kuhlakanipha izinsuku zakho ziyandiswa. Kuyenzeka kanti izinsuku zakho zibe mfishane ngenxa nje ukuthi awuhlakaniphile. Ngoba ukuhlakanipha siyakudinga. Endleleni asikwazi ukuhamba kungekho lokhu kuhlakanipha. Kukhona la abhala kahle khona obhala ama-proverbs uthi kuphathe kahle ukuhlakanipha ngoba nako kuzokuprotecta. Awukwazi ukuhamba endleleni ungahlakaniphile. Angisho lokhu kuhlakanipha mina kokuclever esikusho la ngaphandle. Sengisho ukuhlakanipha iwisdom oyinikwa uNkulunkulu. Ukuhlakanipha okwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu akayanga esikoleni kodwa unokuhlakanipha uNkulunkulu amnike kona. That is why kubalulekile uma ngabe umncane ungumntwana lalela abadala ngoba bona banokuhlakanipha uNkulunkulu abaphe kona. Ukuhlakanipha lithi izwi likaNkulunkulu uma ngabe ufunda encwadini kaJakobe ongenakho makakucele.
kucele kuNkulunkulu ngoba uyakudinga ukuhlakanipha. Ngeke uphumelele empilweni kungekho ukuhlakanipha. Ngiyaye ngiboneke kwesinye isikhathi angiyena umuntu okhulumayo kuma socials, ngiyabuka nje. Wathi omunye yena uPipping Tom, kushuthi ke nami mhlambe nguPipping Tom. But kukhona into engike ngiyibuke abantu ngendlela ababudedengu ngayo. Umuntu nje akhuluma indaba zakhe nje zaziwe izwe lonke, ngiyibuza ukuthi kuphi ukuhlakanipha kulomuntu. Abantu they are not interested ekuthenini impilo yakhe ihamba kahle kangakanani. But wena ngesikhathi uyi-exposer, you are arming your enemy ukuthi ithi use it against you. Why ufuna isitha sazi yonke into ngawe? Ukuhlakanipha kuyashoda. Umuntu kwesinye isikhathi azabhale, yabona kubhale situation right now, siyamazi ukuthi ukuphi. Ngiyibuza ukuthi ubugebengu ubungaki eSouth Africa. Wena ufuna kwaziwa ama-whereabouts akho, ufuna kwazi ukuthi ekhaya lakho akho muntu. Ukuhlakanipha is lacking. Siyakudinga ukuhlakanipha bazalwane. Ukuhlakanipha kusikho kona ukuthi kusho ukuthi wena uyizwe, cha. Ukuhlakanipha kusho khona ukuthi uma ngabe unokuhlakanipha kusho ukuthi alikho izwi likaNkulunkulu kuwena, cha. Lithi izwi likaNkulunkulu masihlakaniphe njengeinyoka bese siba mnene njengamajuba. Uyakudinga ukuhlakanipha. Impilo yakho woyibuka nje kwesinye isikhathi ukuthi ngabe uyak-applya yini ukuhlakanipha. Baningi abantu abafika bazosibhida, bazosididisa ngenxa yokuthi thina esingahlakaniphile. Ukuthi ubani that you allow next to you iba sekuthenini uhlakaniphile yini. Ngoba ukuhlakanipha kuyakutshengisa nje ama-true colors omuntu. Omunye usuke engakavuli ngisho umlomo ubone ukuthi cha lena ke ayihamba, kumele ngabe ngiyasondela lana. Kodwa ngenxa yokulekha ukuhlakanipha uyithole ususesimweni ongazi uzophuma kanjani kusona. Ngenxa yokulekha ukuhlakanipha. Siyakudinga ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha kumele ukuthi sik-embrace. Ngisho noma ngabe kuthiwa mhlambe wena uyibona lento oyenzayo ingakudinga ukuhlakanipha, ayikho into engakudinga ukuhlakanipha. Ukuya esitolo kudinga ukuhlakanipha. Ngoba esitolo ziningi izinto oyibekiwe. Kufanele ukuthi uzazi ukuthi wena uyokwenzani. Kuyenzeka ke kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngenxa yokungabi nakho lokuhlakanipha uyayuthi uma ngabe uyintombazane kunamazwi amaningi akhulumayo kuwena. Abantu bazokutshela ukuthi umuhle, bazokutshela ukuthi ume kahle, bazokutshela yonke into. Omunye uzokutshela ukuthi uzokushada, bakuthembisa izulu nomhlaba, but kukhosta ukuthi wena ukuhlakanipha kwakho uku-applya kangakanani. Bona izinto, cela uNkulunkulu ukuthi akakuvule amehlo. Bona izinto abantu abangayiboni. Bona kumuntu ukuthi yini ama-intentions anawo ngempilo yakho. Musu kusondeza nombani. And it's not every invitation that we accept. Ukuthi umenyiwe akusho khona ukuthi hamba uye khona. Wena zazi ukuthi ubani omrepresentayo. Wena njengoba umntwana kaNkulunkulu awudingeki noma ikuphi. Khona indawo engakudingi and awuke nje kube khona okudlulayo. Kungaziwa nje ukuthi nje hayi vele usibanibani uzotholakala, ngeke azaza ngabe khona usibanibani. Wena uyaziwa. Zibheka ukuthi khona yini ukuhlakanipha kuleyo nto. Akuyona yonke into edinga wena. And akusikhona ukuthi into ngeke yenzeke ngoba wena ungekho. Ukuhlakanipha. Ngelinye ilanga ngizocela sithe ubungivulela eyokuqala yamakhosi, incwadi yokuqala yamakhosi uchapter 3. Sithola uDavide ethi uma ngabe esuka esihlalweni yena kuzothatha indodana yakhe uSolomon. uSolomoni uma ngabe eyongena esihlalweni uyabuka ukuthi hayi ngase yathi inzima ke le enginikwa yona, ngoba ke manje uma ngabe ngizophatha
nakho ngikunika inhliziyo enokuhlakanipha nokuqonda okungazange kube khona okunjengakho ngaphambi kwakho nokuya kuvule nokungayi kuvela okunjengo nangasemva kwakho. Ngikunika futhi nalokho bocelanga imfuyo nodumo ngangokuba kungayi kubakho onjengawe phakathi kwamakhosi zonke izinsuku zakho. Uma uhamba ngezindlela zami ugcine izimiso zami nemiyalo yami njengalokho uyihle uDavide wahamba ngiyakwandisa izinsuku zakho. Amen. So le ndaba kaSolomoni ngiyayibuka ukuthi uSolomoni wayehlakaniphile even before uNkulunkulu amuphe ukuhlakanipha. Ngoba ubani ongathi kuthiwa ecela avela yovela ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha yinto esingayinayo. Yinto esingayinayo ukuhlakanipha siyayitshela ukuthi no izinto thina siyakwazi ukuzenzela zona mhlawumbe sizenza by our mind. But uSolomoni kwaba nokuqonda ukuthi kule ngidlale la esizweni sikaNkulunkulu angikwazi ukuzenzela mina lutho kodwa ngiyakudinga ukuhlakana kukaNkulunkulu. Haleluya. And lithi izwi likaNkulunkulu konke ke lokho kunye wena okunami esasingakucela wakuthola automatically ngoba wanika wacela lokuhlakanipha. And uSolomoni we know ukuthi wenze ama decisions are right. Abantu ayebaqaka ukuthi ukuthathe bucabange kanjani lokho ngenxa yokuthi wayekade ecele ukuhlakanipha. Ngelinye ilanga ingane yomunye ephilayo bayabuya inkosi uSolomoni ukuthi akaxazulule le ndaba. uSolomoni uyayibuka lento ukuthi cha into engizokwazi ukuthi ngidecide ngayo lana ukuthi umama uneyinseka. Umama uneyinseka. So uthi uSolomoni kusho ukuthi le ngane ekungcona sihlukanise phakathi. Omunye athola uphisi. Uyazi uSolomoni ukuthi umama wengane ngeke avume nengane yakhe. But isula sikamama sithi hayi impela kahlukaniswe. Haleluya. Because uSolomoni wayene wisdom. Yini thina abazalwane singayikhulekeli wisdom kuNkulunkulu. Sikhulekele nje wisdom yokuthi siphathe amakhaya ethu. Sikhulekele wisdom yokukhulisa abantwana. Siyekukhetha abantwana abazalwane. Ngoba yithi esiqala uduweshu. Uyabona kuyenzeka kwesinye isikhathi uzwe nje engconywe umuntu wesifazane. Yes, umuntu wesifazane is all that abahleze bekusho ngayo. But umuntu wesifazane uye okhatha izwi. Umuntu wesifazane bathi bevundeke yena bobabili. Umuzwa owesifazane ethi kodwa usibanibani akafani nosibanibani. Futhi abasoze bafana. Usuyabakhatha usubakhathile nje. Yes, abafani, but when what are you doing about it? What are you doing? Wena njengomama. Ngoba wena kumele ukuthi utshale uthando. Ukuthi labantwana bazali ukuthi bona bandawonye. Akumele bahlukaniswe yilutho. Ngoba uma ngabe wena ubadedelile babonana ukuthi omunye ungcono kunomunye, meke kwafika isitha kusho ukuthi labantwana bakho sebeqotshiwe. Ifamily yakhe iyaphela. Iwisdom uyidinga kuyona yonke into emsebenzini uassociate nobani. Ngoba kudinga iwisdom lokho ukuthi wena associate nobani. Awukwazi uassociate nabantu abama troublemakers because they ruin your own reputation. Yabona ukuthi wena uthi noma wazi ukuthi hayi right kodwa ngenxa yokuthi uhamba nosibanibani awusathembakele kwawena. Awuthembeki. So uSolomoni lana uyasitshengisa indaba yakhe ukuthi uyakwazi ukuphila, uyakwazi ukuzakhela igama ngenxa nje yokuhlakanipha. Ngenxa nje yokuhlakanipha. Ngoba akusikona ukuthi unani ephathekayo, kodwa ukuthi ingqondo yakho ikabangani ezosho ukuthi wena impilo yakhe izohamba ishone ngakuphi. Ukuhlakanipha ke ngiyakuthanda ngoba ikona ukufundisa ngisho ukukhuluma. Ukuthi ukhulumani
wakho isekutheni into uhlakaniphile yini. Awusikhulumi noma yini bazalwane. Ngisho noma ngabe kuthiwa into uyayibona. Haleluya. Angithi lithi izwi loNkulunkulu ungafakazi amanga kumakhelwane wakho. Kusinye isikhathi umakhelwane usuke wrong. Kodwa ngenxa yokuthi umakhelwane awukwazi ukuma nezitha wena zakhe. Haleluya. So kungcono ukuthi uthule kunokuthi ukhulume into ezokwenza ukuthi ungabi muhle kuNkulunkulu. Ukuhlakanipha. Izwi eliphuma emlonyeni wakho. Uma ngabe ufunda base Efesu 4:29 kuthiwa mangaphumi ngisho elilodwa izwi elibonileyo emlonyeni wakho. Kodwa makuphume izwi elilungele ukwakha ukuze lenzele umusa abezwayo. Haleluya. Izwi eliphuma emlonyeni wakho asiwagadi-ke kamazwi. Yenza kufika isikhathi kuze kuthiwa ayiphunyukile. Phunyuka kanjani? Ngoba into ephuma ngomlomo into esuke enhlizweni. Yinto ozocabanga ngayo. Cha phela akukwazi ukuphuma inhlambi ingeke. Ivele iphumele nje. No. Izwi eliphuma emlonyeni wakho liya ngokuthi uhlakaniphe kangakanani. Ngoba lelo lizwi lelo lizokwakhela ukuthi wena uzohamba kanjani. Ilona lizokwenzela indlela, ilona futhi elizokunikeza ukuthi ube favored. Izwi eliphuma emlonyeni wakho. Kodwa mengabe ungaligadi, ungalinaki ulimi lwakho, uzoyithola ukhuluma ngisho ngamagama abantu ekumele ngaba ukhulumanga ngawo. Hlakanipha is lacking. Ezabantwana bakaNkulunkulu kubalulekile bazalwane ukuthi ngaso sonke isikhathi uyayibheka ukuthi ngabe ngisasendaweni right yini. Ngabe uNkulunkulu usathokozile yini ngami. Ngoba uma ngabe uzohamba nje endleleni uthi thina senze umusa, kodwa kukangakanani umone ngabo uNkulunkulu usuwenzele umusa. Bangaka abantu obaxoshayo ukuthi beze emseni kaNkulunkulu ngenxa yokuthi wena uthe usungenile wase wenza kuni kanjani. Asicele lokuhlakanipha. uNkulunkulu akasiphe lokuhlakanipha ukuze abantu kungabi thina esibaxoshayo. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi umuntu athi angisaye enkonzweni ngenxa yokuthi ngakhulunywa. O usibanibani wathi mina. Yazi asho into kwawena othukayo ukuthi hayi washo kanjena. Uyabona into ethusayo kwawena. Uyibuza ukuthi kwenzeka kanjani. Ukuhlakanipha. Kwesinye isikhathi bazalwane sihamba ngama-emotions. Angithi thina abantu besifazane sabantu bama-emotions zethu. Sikuya ngokuthi uzwani ngaleso sikhathi. Mengabe ngaleso sikhathi nje ngizwa nje mhlawumbe umama ngamina ngazi ngamuzwa sengiyasho ukuthi nje hayi angazi yabo sengikhuluma noma kanjani. But bese abantwana bakaNkulunkulu we don't do that. Asi-entertain ama-emotions. Asi-entertain inyama. Because thina siyazi ukuthi sisebenzela umbuso wasekhaya ezulwini. Akumele bazalwane sibe nokulahlwa ngenxa yokuthi sihluleke nje ukuyigada. Kanti uphumoya wokuyithiba. Uphumoya wokuyithiba. Ukukhuluma kade ikona lokho kuzosifaka enkingeni. Ngoba uma ngabe ukhuluma weqisa uzokhuluma izinto ezirong. Zigade uma ubona ukuthi njengamanje ngathi sengizokhuluma into erong thula. Ngcono kuthiwa ushonga ukhulumanga akuve ngafuni nje ukukhuluma akuve ngaba mhlambe ne-opinion yakhe kulungile ngcono wona. Ngcono bangazi ukuthi uzothini. Uyazi ukuthi uyahlonipheka kunezwi elirong elilodwa ukukhulumayo. Let us be careful. Sibe careful nje ekuhambeni kwethu. Ekunyatheleni. Because even emakhaya size nje asizwane nama-families ukuthi hayi vele phela ngoba naku bona bafuna ukwenza izinto zabo. Kulungile benze phela izinto zabo. Angitsho noyingane la ekhaya. Manje kuzoxhatshana kanjani? Ngoba wena uyathoba awubahluphi ey'ntweni zabo bona benze izinto zabo. Angikwazi mina ngiyintombazane la ekhaya ukuthi mina sengizobatshela izinto yabona abazazi bayasazi stand sami. And njengoba bengangihluphi nawe musubahluphi. Phela bayise kuba uNkulunkulu.
bawine back to God. Inkingi isethelini sikhuluma kakhulu. Sifuna ukuzwiwa ngamazwi amaningi esiwakhulumayo, but awasizi. Ngoba bese bekubekela sebekhona rishile, nawe you lose your cool. Yabona ugcina ukukhuluma izinto ezirong. So into engcono bayeke. Kwaziwe nje ukuthi hayi miyeke uyayikhulekela. Ngeke sasasho lutho. Uyayikhulekela nje ivali lapha ekamereni lakhe akhuleke. Abazange basixabane nawe. Musu uhamba uyoma umpela uzuzubeka isandla eqolo utshela uma wakho ukuthi nisofa niyesongweni njengoba nina nikhonza lento eniyikhonza. No, who are you like haya? Enkonzweni ufundiswe ukuthi ukhulume kanjalo. Bazalwane, asiwurepresente kahle umbuso kaNkulunkulu. Akungabi thina esiba yisitha saleli ivangeli. Yabona lento yokuthi thina sikhuluma noma kanjani abantu sebezofika balungisa abantu. Hayi bazalwane. Ngalesi sikhathi cha. Njengoba nasemsebenzini uyiqoqa bengakukhuluma, ziqoqa phela. Ngoba la angaphandle abantu labo okhuluma nabo, they are thinking beings. Ukuthi ngizomlandela kanjani lo muntu okhuluma kanje? Ngimlandela kanjani? Yes, it is uNkulunkulu sina saphenduka noma sasindiswa nangokuwula beyintshumayelo. Yes, but musikwenza ngamabomu. Kuyenza kwesinye isikhathi mhlawumbe you misquote the verse. Yabona leyo nto leyo. Or else nje ukhuluma wena uyazi ukuthi unayo into ngifuna ukubiza abantu ngibabizele uNkulunkulu, but uNkulunkulu enze umusa. Kodwa sikwazi ukuthi senze abantu engazathi abaphile emakhanda sibe kodwa sibabizela kulombuso. Asibe nokuhlakanipha. Izinto zethu asikwenze ngokuhlakanipha because yes we want to win them to this kingdom. Kodwa uma ngabe si careless, si act irresponsibly, we are not gonna win. And bakhona bazobawina abazalwane. Ngicabanga ukuthi siyazi ukuthi kwenzakalana enkundleni zokuxhumana. Kunebandla nje elibhizi kabi. Thina senzana. Instead umengabuke umzalwane wavela nje Nkosi yami neclip yakhe eshare ivesi siyangena. Sesiyomcriticize khona lapha. Sekuyithina ke manje ama-Bible students ahamba phambili. Kanti bazalwane, who is our enemy? Uyedwa bazalwane, uSathane. Yena enemy yethu. Asingalwi-ke thina sodwa. Asingalwi sodwa because akusikona ukuhlakanipha lento esiyenzayo. Akusikona ukuhlakanipha. Thina i-audit esiyizele ukuthi silande bonke abantu back to God. Hallelujah. Basoba amadodana namadodakazi kaNkulunkulu. Because bazobuka ukuthi yona le ndodakazi enjani. Indodakazi enjani? Ekhuluma noma kanjani nabantu abadala. Ngoba phela emsenzele umusa. Usuzobaphatha nje noma kanjani abantu abadala. Asifundiswanga kanjalo bazalwane. Futhi naleli vangeli bazalwane alisifundisanga kanjalo. Asihlakaniphe. Ukuhlakanipha kuyakufundisa. Kuyakufundisa nje ukuhlakanipha ukuthi lokhu kakuphumi kwakho umlomo, lokhu ke wena ukwenzi. Ngelinye ilanga I was so embarrassed. Siyabona umngcwabo. Hayi ke vele phela ke lo sisi esihamba ngayo yena breadwinner la ekhaya. Kodwa ke we didn't have to be shown ngale yandlela. Ukuthi ke nje usuzoma ke wena usubakhomba wena. Sesiyabuka nathi. Akasemncane. Yini sileko ukuhlakanipha. Manje sifuna amandla, sifuna ukwa-exercise lamandla. Ukuhlakanipha nje kuyakuphendlela nje indawo. Yazi ukuthi you don't have to say anything.
ukuthi abantu bazokulandela ngeke bayilandele le ndlela yakho ngeke baze bayilandele kodwa into ebalekile asilwe sifune ukuba siyiveze siyisebenze ezithembekile asikulwele lokho ukuthi siyiveze siyisebenze ezithembekile haleluya ngelinye ilanga sithola kwincwadi kaSamuel sithola owesifazane uAbigail unomyeni wakhe uNabal lithi iBhayibheli uDavide uthe ekhempile ney'nceku zakhe then wezwa ukuthi uNabal uyogunda izimvu zakhe then wathumela iy'nsizwa zakhe uDavide uthi hambani ningidlulisele kuNabal ukuthi inceku yakho uDavide kusho ukuthi uzama uDavide ukuthi ayitholele mhlambe ukudla la kade khona ziyahamba nangempela iy'nceku zisho wonke amazwi ashiwo uDavide uyasho nokuthi iy'nceku zakho zazilusa sikhona nathi I think ekameli and we protected them akikho neyodwa imvu yakho eyalimala ayikho neyodwa futhi inceku yakhe eyalimala uNabal uyaphendula uthi uNabal ubani nalo David ubani nalo David so usho izwi elayicasula inkosi enye yey'nceku iyagijima iya kuAbigail iyosho umonakalo osuwenziwe uNabal on the other hand uDavide uhlofta impi manje ukuthi ashone khona ngiyomdestroya-ke manje and akuzukushiya lutho endlini yakhe but sithola uAbigail eqoqa masishane uyaqoqa izinkwa uyaqoqa everything afuna ukuyixolisela ngayo kuDavide uyahamba lo wesifazane uhamba ney'nceku uyafika enkosini uDavide uyilahla phansi uyaxolisa kuDavide and uyamnikeza lezi zitho lezi owesifazane ohlakaniphile ngoba ukuhlakanipha abazalwane yes we need to go to school kodwa khona ungayeki esikolweni kodwa nje you just connect namazulu and ubaba uNkulunkulu akwehlise haleluya uDavide useyeda olakeni lwakhe uthi akasezukubenza lutho then uAbigail went back home khona into engiyithanda yenzo uAbigail ufika uNabal uthokozile phuzile la manje uyafista uyamiyeka uyambuka kasho lutho yena hey ingazi sasokwenza njani nawe sekunikiwe yena esephuzile uyamiyeka uthi ngakusa uma engabe esesoba useyamtshela ukuthi wenzeni kuthiwa lelo zwi lamhlaba uNabal lamhlaba kwathi after 10 days uNabal washona and uma engabe uAbigail eya kuDavide uyasho uthi ngisho igama lakhe liwubula njengalento ayenzile nje baningi-ke abantu abanobula abaseduze kwethu but we need to cover them sizobakhava kanjani thina sifuna ukugqama singafuni ukugqamisa ukuhlakanipha angithi sifuna kubonakale thina kodwa sifuna ukuveza ukuhlakanipha ngoba ukuhlakanipha kuyayikhulumela haleluya mengabe uqhubeka nendaba uyashona uNabal uDavide uyathumela ukuthi akulandwe uAbigail abe unkosikazi wakhe uAbigail useyithola eseyiqueen just because of wisdom iwisdom ikufundisa ngisho ukuthobeka wayengangaya lapho uAbigail ngoba yena kenzanga lutho kodwa uyazi ukuthi abendlu yakhe kumele ukuthi abashinde and kumele ukuthi ayithobe on their behalf so that is wisdom iwisdom bazalwane
it fights for you, wisdom, it's open doors for you. Obukade ungeke uzuvulela umuntu wona. Kodwa uyavulela ukuhlakanipha. Hallelujah. Kodwa futhi ukuhlakanipha zikhona izinto ezikususayo ukuhlakanipha kumuntu. Uma ngakufunda yona incwadi yeZaga 31 sithola la umbhali owesifazane uyala indodana ukuthi kumele agade iwayini uphuzo olunamandla aphinde agade abesifazane ngoba bona bayawaqeda amandla kumuntu. Engathi bengasho njalo namhlanje ngithi bazalwane asigade izidakamizwa zingenisile izidakamizwa kakhulu ezweni lakithi zingenisile izidakamizwa ngisho amalokishini esihlala kuwona asigade izidakamizwa ayikho into ewutshwala noma eyizidakamizwa encane kodwa kuphela ukuthi once you get satisfied akupheleli lapho you will want more. Hallelujah. You will want more. Ngesikhathi ulokuyiphinda le behavior yakho usu addicted. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu masingadakwa yiwayini kepha masidakwe umoya ongcwele. Hallelujah. Masingavumeli bazalwane ukuthi sidakwe izinto ezigcwele la inyanga. Ziningi izinto ezichithiwe isikhathi sazo kodwa thina masizigcine ngoba thina singabahlakaniphile. Hallelujah. Sesaba uNkulunkulu. Hallelujah. Singavumeli bazalwane ukuthi imizimba yethu hallelujah ingcoliswe izinto ezibekwe yisitha ngalesi sikhathi to destroy us. Kodwa masilwele ukuthi siziveze siyisebenzi ezithembekile. Singavumeli ngisho abafana kwesinye isikhathi kakona ngisho abafana abancane ngisho baba abadala badala obenteni abancane badala oshukade inkinga nje khona nje kulomhlaba esiphila kuwona ngoba inyama ayisindisiwe ngoba inyama ayisindisiwe idinga ke wena ukuthi umoya wakho njengoba usindisiwe uqelele njalo kuNkulunkulu ukuthi uqine ukhule ukuze wona ube ngaphezulu kwenyama so that you won't give in to this flesh. Phela ngeke bazalwana ukuthi kudala abantu bawiswa nje yabona into ezincane bahletshene nje into engenamsebenzi umuntu seyawa ngempela nawe namhlanje sawiswa lezo zinto. Hayi ngeke bazalwane mina ngiyanqaba hayi angeke nje mina ngiwiswe umuntu nje ukuthi azongikhohlisa ngitshela ukuthi uzongithengela ilunch emsebenzini angikwazi ukuyithengela ilunch. Why umuntu athi bengabefuna ukuwa afuna ukuzowa ngami. Mina nje sinaqala isixoxe leyo nje qala ukuthi nje uthamba ukuka nje wabona ukuthi umuntu ekulula ukuwa naye yini. So don't entertain izinto engezikise nawe. Don't siyahleka kuhle sabazalwane kodwa akumele uhleke ngendlela ukuthi ubrother aze akumisinterpret. No, fanele ukuthi azi ukuthi yingenxa yokuthi umzalwane. Uyabona nje uma engasekuthiwe nje wafonela ebusuku wena ulibambelani lelo cingo. Ulibambelani. Angithi unefamily yakhe. Sangisho ukuthi uma ngabe ne-emergency ikhona ifamily yakhe angithi ngoba phela wena muke wa-entertainer leyo call sekuqalile njalo.
decisions uma ngabe unga-apply i-knowledge that you have. And some decision awuyenzi ngoba naki isilingo sesila. Uyenza nje usasoba kungekho lutho. Uthi I'm not gonna do this, I'm not gonna fall for this. Ukuze beqhamuka ikhulubuye ingqondo ikhumbule ukuthi mina ngayibekela. Zibekele ukuthi mina akekho nje umuntu uzofika la kumina nje azongitshela into engayizwa kahle. Futhi nje fanele umtshele ngaleso sikhathi uthi cha awuzukuhamba awuyiqedele ungayindisho ukuthi uzomfonela. Ithini into yakho vele? Ngeke sizadlalele kuwena. Kodwa futhi ufuna dlalele kuwena uzodlalela kuwena. Ungakhali ngathi kusasa. Ngoba kuningi ukudlala kunokufuna uNkulunkulu. Asimfuni uNkulunkulu bazalwane ngoba usafunyanwa yena. Usafunyanwa bazalwane. Phela abangamtholi nabo kumele bayibheke ukuthi bamfuna ngakuphi. Ngelinye ilanga ngabe ngezwe into yokukhula sengizovala. Ngizwa into yokukhula ukuthi usister ushumayeza ubrother erumini yakhe. Yebo. Dala ngomlilo. Umlilo uyashisa. Nje. Uthi uyinceku. Wabeke ngamalahle esifubeni uyibona ukuthi ngeke usho yini. Hamba phezulu kwawo uyibona ukuthi ngeke usho yini. Ingubo izohambuleka nawe uzosha. Umlilo uyashisa. Uma udala ngomlilo uzoyibona ufana nobani. Ufanelana kanjani ne-opposite sex? Uthi ngeke sekwenzeke lutho. Hayi. Asiphaphamenni bosisi. Asiphaphamenni. Bomama asiphaphamenni. Hayi awukwazi ukuya kubaba uyamtshela ukuthi awunaso isipho ekhaya. Hayibo. Hawu. Uyabiya kumama wakwakho uyoya kubaba. Kakhona omama. Hawu. Hayibo. Uyobika usisi lwakho, ulibika usisi lwakho. Umuntu wesilisa. Mufuna ukuvusa ukuthi umuntu wesilisa noma ufuna ukumbona umuntu wesilisa kangakanani ubekake. Asihlakaniphe njengeyinyoka sibe mnene njengamajuba. uJesu uyabuya uzolanda ibandla lakhe elingenamlilo uNkulunkulu anisise. Haleluya. Awukwazi ukuvala ithuba. Mhlawumbe uhleli laphansi uyazi enhlizweni yakho ukuthi awukazi ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Even le wisdom esikhuluma ngayo uyayidinga, but le wisdom igate layo liwukusaba uNkulunkulu. Ukumesaba uNkulunkulu uyamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Ubungeza ngaphambili ukwenza leyo decision. Haleluya, sikhuleke kanye nawe ngoba uyamdinga uJesu. Ayikho into ongasenzela yona ngaphandle kwakhe. Haleluya. Haleluya. Uyamdinga uJesu. Lithi izwi laNkulunkulu insizwe ezinhle nezintombi ezinhle zahamba izulazula zifuna lelizwe. Kodwa namhlanje senamtholakala isikhathi siyeza bazalwane. Lalelizwe eliyobe lingasatholakala khona. Bheka ukuthi silikhokhela kangakanani ngoba siyalikhokhela izwi laNkulunkulu. Ukuwena ukuthi uyalifuna noma awulifuni. Worship team zokuhlabelele kanye bese siyaqhubeka.